Yo, what up guys? I took a long one on this one, but nje it's a mini vlog nyana nje situkuyobabona lapha emgidini. Hayi, thi sibe siya. Yeah, live siqeda ukusifela ngathi hayi thi ngithi nje some pictures nyana. Washo vele soqala umgidi. So yeah, this was Friday. It was the whole night nje ukhayise Victorumbela. Athe sithi nje itayili kancane. As I always say, batho ba kgathetse ba robetse. Then this is what I took for the night. Then ngoba kusekuseni kusasa saqhubeka. Ke yami ngathi ukubabonisa kancane. Then I decided to take a few pics nyana while we were on a break. Then it's Amazembela. Like I told you, Amazembela. Double boy. Nango kashangena nathi ukubabonisa nje kancane ukuthi udume ngani.
sasho singena-ke ezinkulu ezivala umcimbi. Hhayi, samkhipha esibili. Nawo ubana wathi izangoma zikwazi ukuthi nazo zithi ukumuva kancane after party. Yeah guys, ngiyivala kanjalo ke ivideo ngama stretch marks. Khona ukhalela ama stretch marks.